Alikho elishona lingenazo ezalwe amkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Lihlehlile elezibhelu likaDuduzile Zuma owesilisa unqume intombi empangeni kanti uthisha abangaqashiwe bamashele kwelikaNdunankulu. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelwa ke uSiyabongwa kaDuma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Lizoqhubeka ngenyanga kaMfumfu kulonyaka ukuqulwa kwamacala okuphehla udweshu abhekene noDuduzile Zuma Sambudla okwenzeka ngesikhathi sezibhelu zangonyaka u2021. uZuma Sambudla ubevele kafishane namuhla enkantolo enkulu eThekwini. Ukuvela namuhla enkantolo enkulu kaZuma Sambudla kube kufishane kakhulu. Umbuso uveza ukuthi ukuqulwa kwamacala akhe kuzoqhubeka ngo-October njengoba uzophinde kuletha abanye ofakazi. Ngaphambilini baningi ofakazi abalethiwe, abanye babo abakwazi ukuthi bayingcwepheshe zezolimo, abanye ukusebenza kwezinkundla zokuxhumana. uZuma Sambudla ubhekene namacala okuqoqozela udlame okanye udweshu nokucekela phansi impahla ngesikhathi kuboshwa ingomengameli ngo-2021 uJacob Zuma. owe-NPA ukuqulwa kwamacala kaZuma Sambudla kuzoqhubeka ngomhla ka-26 ku-October kuya ku-6 kuNovemba. Kodwa okunye okuvelile enkantolo ukuthi ngomhla ka-4 kuNovemba angeke kuze kuhlale ukuqulwa kwamacala ngenxa yokuthi kuzobe kunokhetho lohulumeni basekhaya. owe-NPA uNatasha Rankin-Kara. Today's case with regards to the Zuma Sambudla matter was a holding date, and as you saw during the pre-trial conference today, the matter was adjourned for further trial dates. Those trial dates are the 26th of October till early November. That is where the trial will continue in the case. Kusenjalo kwinkantolo efanayo bekade kuvela abayisikhombisa ababhekene namacala okubulawa kwayo umculi uAKA. uAKA wadutshulwa endaweni yokudlela ekuFlorida kanye nomngane wakhe. Umbuso kuvezile namhlanje uthi usukulungela ukuthi singaqala ukuqulwa kwamacala okuzohlukana igaba ezimbili. Esokuqala kuzobe sakusona kulonyaka bese sesibili siba ngonyaka ozayo ngenyanga yango-April. owe-NPA uyachaza. The matter was in court today for a pre-trial conference. It was previously adjourned for finalization of the pre-trial process. As you've heard in court today, the matter is trial ready, and the trial dates that were set is for October till November this year, and then again in April to May 2027. The accused were remanded back into custody. The state is ready, and hence we've made the matter, or the matter was certified trial ready. Obviously, as the matter proceeds, one will then have to see how exactly it proceeds. Kutebogo Sibisi, kwezindaba ze1 KZN TV, kuchannel 261 ngesenkantolo enkulu eThekwini. Umndeni wakaNdunakazi eMnqagayi kwesakamthethwa empangeni kuWard 9 ngaphansi kamasipala waseMfolozi uthi namanje usashaqekile ngokubulawa ngehluku kwelunga lawo. Unomthandazo Senamile Xaba okusola ke ukuthi ubulawe yisoka lakhe. Unomthandazo utholwe ngomsombuluko ekseni esedindelizile endlini yesoka enamanxebe entanyeni. Isoka lakhe lisagcwala amathafa. Umndeni uthi kusenzima ukubhekana nobuhlungu bokulahlekelwa umkhulu. Uchaza ukuthi ke wayengekho ngosuku kwenzeka ngalesigameko esematshane wabe sethola umbiko ekseni ngomsombuluko kuyindodakazi yakhe imtshela ngokuthi kunomthandaza kasekho. Lokhu ke kutholakala ngomsombuluko ekseni ngemuva kokuthi izingane zibonile unomthandaza edendelezile endlini zabeke sezibiza abantu abadala nabo ke ababe sebehlaba umkhosi. Lenkathi izingane zingena eminyango zibona unomthandazo lelo mhlaba uqimbile kulisesiphezulu bese bayilo okuphansi akumbethe unegazi lapha igazi limanzi ngicwela naphansi endlini ebese ebuyele emuva ingane sezithi unomthandazo ulele njengomuntu oshonile uphi na endlini lapha nalapha balala khona bese ephuma lo umama bethuma ingane efike ke mayingena eminyango yambona ngempela ulele ngomhlane ubheke phezulu umayimbuka lapha usikiwe lapha uphi igazi lapha elinye igazi elingegcwele phansi endlini undodana wakhe mayithi yamcinga endlini akakho atholakala. Lo mndeni uthi ke namanje usazibuza ukuthi ke kungani nomthandazo kwadingeka ukuthi abulawe ngalendlela. Uthi ufisa ukuthi komsolwa aboshwa bhekana nomthetho
futhi ke athole isijeziso esifanele. Namanje sayibuza ukuthi lento yenzeka kanjani kuzobe manje. Ngiphatheke nje kabi kakhulu lento yenzakalile. Kodwa ke fanele thole isijeziso ukuze nabanye singabantu besilisa sazi ukuthi mesenza into enjengale fanele sijeze. Ngithi amaphoyisa nje awathatha indima yawo. Lemkhulu udulo eboshwa. Imeya kamasipala waseMfolozi uXolani Bhengu ikhalisane ke nomndeni wakandunakazi kulandela ke lesi sigameko yabeke isigxeka ukubulawa ngehluku kaNomthandazo ibe isigcizelela ukuthi ke izenzo zodlame olubhekiswa besifazane nezingane azamukelekile. Sizothi egameni likamasipala waseMfolozi siyasikhuza lesihlava sike senzeka phambilini salikhuza leli hlazo nabefundisi basilekelela kakhulu kwaNdunankulu waZulu Natal uMphemba naye wazosikhuzisa kwase kuyehla. Ngakho ke uma sesikubona sekuqala phansi kusikhathaze kakhulu. Ngikusho lokhu ngoba kube yigameko ezimbili esivuke ngazo ngosuku lomsombuluko ngoba nase Ward 8 kukhona isigameko la udadewethu khona edlongolwe khona abantu abathathi igebengu maqedana zatshontsha ukudla sahamba nakho. Ngakho ke nginxusa ke kuba ke umndeni ududuzwe ke bakithi bese sikuthatha konke sikuyekele kwingalo yomthetho bese sizothi uma useyindoda ubeka isandla umuntu wesifazane lokho kusho ukuthi akwakabi yena indoda yangempela. Estabeni ze1 KZN TV nginguSamukeliso Nqulunga ngikwesakamthethwa. Othisha bangaqashiwe kwaZulu Natal babambe imashi enokuthula eMgungundlovu namuhla belibangise emahhovisi kaNdunankulu. Le mashi iqale eCity Hall iphikelele emahhovisi kaNdunankulu. Ekhuluma ke nethimba labezindaba ze1 KZN TV ukhona Mtolo wabe yingxenye yemashi aphinde futhi abe ngothisha ongaqashiwe uthi ke isifiso sabo ukwazi ukuthi ngabe izikhalazo zabo ziyafinyelela yini kuNdunankulu abasuke bekhala ngazo uma ke bemashele kumahhovisi ezemfundo. Bebone kungcono kuba bazitele baziyele emathupha emahhovisi kaNdunankulu mhlawumbe udaba lwawo lungasonyelwa phezulu baphinde bathona ukuphendula ukuba ngabe izikhalazo zabo ziyafika yini kuNdunankulu ngoba kade kwasabe masha. Sizozwa ukuthi uPremier uyazizwa yini ikhalo zethu because sesinesikhathi silokho simasha over the years siya ka education so asitholi feedback. We are getting no joy from uLokhuzana Department of Education. That is why say focus ethu si shift kancane silethe ku Premier sizwe kuyena uPremier futhi ukuthi uyayithola yini ikhalo zethu ngabe uPremier yena uyawathola yini ama memorandum esiwashiya lapha ya ngiyacabanga ukuthi nani niyazi ukuthi sihlezi simasha iminyaka neminyaka but asitholi impendulo asitholi lutho sitshelwa ngedatabase kodwa asazi ukuthi ikhetha kanjani idatabase. Le database esitshelwa ngayo uthola ukuthi umuntu ugraduate last season usesesikoleni useyafundisa uthi uyambuza ukuthi kanjani asi database wena wagraduate dala years back usahlele ekhaya awugraduateile so sizokhala la ku Premier sizozwa ukuthi yena ikhalo zethu uyazizwa yini sine certificate sinema qualification afanayo nabanye but our certificates are collecting dust emakhaya akukho kunye singakwenza ngaphandle kokuthi senze kanje ngoba kusho ukuthi KZN ufuna ukuthi thina simashe ukuze siqashwe. Bafisa ukuzwa nokuthi indlela yokuqasha kwedatabase isebenza kanjani ngoba behlezi bebona othisha abasha kodwa ukuthi baqashwe nini akwaziwa ubenze besola ukuthi kona umkhoshosho wenzekalayo kulabo abasuke beqashiwe. Into esifuna ukuyikhuluma noPremier sifuna ukuthi asichazele ukuthi idatabase iselecta kanjani iselecta kanjani. Sifuna basitshele ukuthi ngoba sihlezi sibona sekhona othisha abasha ezikoleni kusuke adviseizwe ephinini ngasiphi isikhathi. Sifuna ukuthi yonke into ibe transparent. Sifuna ukwazi khona into kade security ama room yazade securelator ukuthi they are ghost teachers abaholayo. They are ama room azokuthi ama poster adayiswa. Sifuna ukuphima asichazele ukuthi ulaphi manje ne-investigation yayo yonke leyo nto leyo. Ezothisha abangaqashiwe abahlele ekhaya sine enga asazi asithatha intweni sifundile sihleli but izingane zomntaka abani zithi iphuma zibe ingene esikoleni. Abanye baya bribe ukuze bangene bafundise. Abanye fanele ukuthi kubathathe ukuthi balale nomuntu ngaphakathi ukuze bangene bafundise esikoleni. Sifuna uPremier ukuthi asichazisele ey'ntweni ey'ningi ezenzeka education nokuthi ama memorandum leso wasubmit akuzwakali yini ngathi ikhalo zethu ziyafinyelela na kuyena eyisuka ka education. Kade bakhathazekile ngoba bebona iminyaka ihamba kodwa bahleli emakhaya kodwa kukhona abaqeda muva nje kunabo asebesebenza. Sikhathele safunda sihlele iminyaka manje emakhaya. Mina ngoba ngibona ngelanga suka ngaseMozambique emhlaba yalingana. Ngithe ngizokuphela umsebenzi namhlanje ngoba kade ngihlele ekhaya. Kunothisha labahlele 15 years, 10 years, 7 years. Kodwa ukhona othisha asibaqede
eminyakeni emanje sebafundisa bona sihleli sinemakhaya sisebenzi basitshela ngani ngedatabase so namhla sifuna ukwazi ngedatabase isebenza ndlelani ukuthi qosha abantu abathile ibasebenzise thina kade satha singasebenzi yilezi zinto sifuna ukuzizwa nje namhlanje uPrima osizela kwaPrima namhlanje. Ngesikhathi sokubika lo daba emoyeni ihhovisi likaNdunankulu liqinisekisile ukuthi lizolile izikhalazo zabo kepha sezicubungula lezi zindaba zo1KZN TV zibiqinisekile cele eMgungundlovu. Abanikazi bezinkulisa kwisifunda uGu bangenele umbhekisho bekhala ngokungaholi izinyanga ezinhlanu nabathi sebedonsa kanzima. Uhlalo wama-ECD ogwini uSamngele Ndwalane uthi lento yokungaholi seyidale enkulu indlala kwizinkulisa kanti nabasebenzi abaholile okwenza bengakwazi ukukhokhela imishwalense yabo nezidingo zazinyanga zonke. Babeke phansi amathuluzi babhikisha abanikazi bezinkulisa bangaphansi kwesifunda uGu. Laba bakhala ngokuthi sekuphela izinyanga ezinhlanu umnyango wezemfundo ungabaholelile. Usihlalo wama-ECD ogwini uthi ungaholi kulimaza umsebenzi wabo kanti njengoba izisebenzi zingaholi abasakwazi ukukhokhela izidingo zabo. Ukusho lokhu ngesikhathi bebhikisha ngaphandle kwamahhovisi omnyango wezemfundo ogwini. Sekuphele 5 months imali ingangeni. We have been promised ukuthi izongena till today ayikho imali engenile. Sitsheliwe kuthiwa bebelinda umaster list. I-master list ifikile bathi sebekwenzile kodwa no action eyenzekile up to date. Sinabantwana abasezinkulisa abadlayo efanele bafidwe sekuyaboleka imali yokuba bafidwe. Sinabasebenzi abanama policies aselapsile ngenxa ukuthi abayithola imali. Ube seveza ukuthi zingakhi izinkulisa ezingaholile. 342 ECDs angayitholile imali ogwini. Ko Pinetown ba ingxenye seyikhokhelwe kwamanye ama district sekukhokheliwe amanye aseqedile ukukhokhela kodwa thina akaqala kwakala. Uthi isimo sezinkulisa asikho sihle. Kuya ngokuthi ikomiti liyakwazini ukuhlanganisa ukuze kuthenge ukudla noma bacela abazali ukuthi abaphathe ukudla ukuze izingane zikwazi ukudla kodwa othisha bona nje bastrugglisha kakhulu. Omunye nenkulisa uthi babukeka njengabantu ababi njengoba izisebenzi zingaholile. Ubunzima esibhekene nabo kakhulu ngoba ama-crash awumphakathi. Sibhekene nabaphathi bamawadi ngoba abasebenzi bathi bengaholi bahambe bayosireport ukuthi abaholi ubone sohlaselwa na umphakathi no ward councillor bafike bakubuza ukuthi kwenzakalani ngaphakathi na ungakwazi ukuchaza ungakwazi nokusho ukuthi njengoba bengaholanga abasebenzi uzobaholela nini ngoba asitholi lutho oliphathekayo nongathembisa ngalo. Uthi kunezingane ezithembele ukudla kwasenkulisa. Kuneyingane ezifike ecrash zingadlile ubone ukuthi zilindele li parish la ecrash futhi asikwazi ukuthi sithi abazali abangayilethi izingane ngoba kunabazali abasebenzayo ngempela abadingayo ukuthi babhekelwe lezi izingane. Siyasibona isimo sesiphila kusona le rape yeingane iphezulu kakhulu so abazali bathatha ukuthi ama crash yona ndawo esafe yokuthi sigcineke izingane zabo babuye emisebenzini ingane yakhe umuntu i-right. Ubambe njengomqondisi kumnyango wezemfundo umukela uhlu lwezikhalazo wasecela ukuthi baxoxe ngaphakathi abezindaba bangavumeleka ukungena ngaphakathi. Lo mbiko beniwethulele uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisesayidi. Ake sihlabene nali ke vuhlangabeze futhi nezinye masibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu yamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namhlanje. Lihlehlile elezibhelu likaDuduzile Zuma owesilisa unqume intombi empangeni kanti uthisha abangaqashiwe bamashele kwelikaNdunankulu.
Ungqongqoshe womnyango wezokuthuthukisa amabhizinisi amancane uStella Ndabeni-Abrahams uzokelise ukukhathazeka ngabantu bakuleli abaphula umthetho wokufaka izicelo zokuxhaswa kwezipaza eziphethwe abokufika kuleli. Ekhuluma-ke emhlanganweni wamakhosi nezinduna esizweni sakwaNtuli eShowe namuhla, uNdabeni-Abrahams uthi uphoqe ukuba umnyango wakhe ucele iPhalamende ukuba-ke sivalwe kwesikhashana isikhwama soxhaso lwezipaza ukuze kulungiswe ubugebengu obenziwa ababhalisela lolu xhaso. Ungqongqoshe womnyango wokuthuthukisa amabhizinisi amancane uStella Ndabeni-Abrahams uthi abantu bakuleli abadayisa ngezwe mekuza kudaba lwezipaza. Ekufumaneni izicelo from izipaza shops ezibhaliswa uMasipala. Sifumene ukuthi abanye abantu ubhala ukuthi mina nguStella Ndabeni Trading kanti ufrantele umuntu wokufika. Ngoba kufuneka senze verification ephuma ku Home Affairs into ba ingaba le ID number indeed yekaStella Ndabeni na okanye yomuntu okufika. So kuwanze kuyoverify na kule ndawo kuyo kwafunyanisa into ba kukhona abamele abantu abathile. Sathi ayime imali because le yethu ijongene nabantu baseMzantsi Afrika ncaka sana. Akunamali ezabe iphume ngomuntu oaplayileyo enesinye isibongo. Ngaphandle kokuba wena uhambe wayobiza igama lakho. Then ke umuntu wa benefit, which means wena wophule umthetho. So sathi le mali sithe siyayiseta imali yabantu baseMzantsi Afrika kuba sifuna uqoqosho olo lubuyele kubo sibancedise bakwazi nabo ungena ebusinessini. Ngizomemelela ke msasazi ukuthi nisincedise nathi nani ningonondaba ukuthi nibacela abantu baseMzantsi Afrika abayeke ukumenezela urhulumente ngoba badayisa ngezwe mabenza kanjalo. Masiseka imali ezincane sithi sifuna usekela osomabhizinisi abanyaniseke bangazuyithatha abayinika abanye abantu. uNdabeni-Abrahams ubekhuluma ngenkathi evakashele isizwe sakwaNtuli eShowe namuhla. Namhla silisebe lozokuthuthukisa amabhizinisi amancane asela eShowe ngoba sewushilo umsasazi ukuthi sizothethana neinkosi ingakumbi la apha kwaSombisi, uNkosi uNtuli, uNkosi uShangase, uNkosi uZulu bonke abakhona la neinduna zabo ngenxa yokuthi kunomasiphaza shop akhoyo apha athe asibhalela induna besithi bafuna ukuthi zibuyele kubo bengabahlali balapha. So sizile ukuzoxhumana nabo sihamba nomasipala ngoba iprocess ithi kufuneka babhaliswe ngumasipala banike ipermit. Kodwa sithanda lokhu ukuthi inkosi ngoba sisebenza nazo sithatha inyawo lento kuba masiqinisekise ukuthi uluntu luyazixelela ngezinqubo zikaRhulumente khona ukuze bonke bazakwazi njengoba babe compliant bafumane nesibonelelo kuRhulumente. Kanti ungqongqoshe uqhube ethi akusiye noma ubani onelungelo lokuqinisekisa amaphephamvume abukufika kuleli. Bani onolungelo lokuthi ayobheka ukuthi umuntu unelungelo lokuthi athengise okanye angadayisi. Umasipala owenza lo msebenzi ayabahlali. Okwesibini ophenyayo incwadi uDepartment of Home Affairs ngosebenza neImmigration Officers. Then amasiphaza ukuba ngaba umuntu uselungelweni ngoba sesisenza amavisa a different uzafumana kunabantu abane asylum status ethi intetho yalapha eSouth Africa abantu abane asylum status banamalungelo onke afana nabantu bomzantsi. Kodwa remember nobunalo lolungelo kwa asylum status umasipala kufuneka emnikile permit bakana permit akanolungelo lokuthengisa. The same way abantu bathi lapha mawungumZulu uzofuna uthengisa apha eShowe athi umasipala phuma ngoba una permit. So nakubo that applies. Ntando yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseshowe. Ungqongqoshe womnyango wezemfundo ephakeme nokuqeqeshwa uBhuti Manamela uthi sinyukile isibalo sabafundi emaTVET kuleli. Uthi ke iningi labafundi abaphuma emaTVET baziqalela amabhizinisi abo nokudlala indima enkulu ukuqeda ukwantula amathuba omsebenzi. Usho lokho ngesikhathi begubha iTVET month egama lakhe Sports and Leisure. Ungqongqoshe womnyango wemfundo ephakeme kanye nokuqeqeshwa uthi siyandisa isibalo sabafundi ema-TVET colleges. Uthi njengoba kuyi-TVET month bakhuthaza abafundi basema-high school ukuthi bakukhuthalele ukuzofunda ema-TVET. Ukusho lokhu ngesikhathi ehambele igama lakhe Sports and Leisure. Beside TVET College sizolauncha i-TVET College Month
lo course izokwenza for August ukuya kuma TVET colleges ukuvula iminyango yama workshops nama lecture halls ukuthi abafundi bakwazi ukungena kuma ababuya kwi basic education ezikolweni bakwazi ukubona ukuthi kwenzakalani kuma TVET college and also ukubachazela ukuthi umehluko yini between TVET colleges TVET college namanye ama institutions. Bathi banxenxa nabaqashi bavula iminyango yabo abafundi bathola imisebenzi. More importantly ukuthi kwi TVET college ispace la uzokwazi ukufunda ungena kwi workshop uyibone lento bayichaza kwi textbook futhi siconnect nomsebenzi so lento yokudala ukuthi ufuna experience ayisebenzi kuma TVET college because already unayo experience mawu ngena kwi workshop futhi na ungena kwi real workplace and that's so lezinto lezobe zizenza ezinye izinto includes ukuzibizela kubaqashi industry ukuthi bavule iminyango yabo. Uthi njengoba sisikhulu isibalo sabafundi abadinga internship program bazohambela abaqashi bebacela ukuthi bavule iminyango yabo. Inkinga yethu enkulu ukuthi abaqashi abavuli iminyango yabo ukuthi ukuthi abantu abasha bakwazi ukuthola leyo experience so sizobe sihamba kuma factory kuma company sithi kubo vulani iminyango so that abafundi bakwazi ukuthola experience number lesitholile for from over the years ukuthi kuna abafundi abalengana 29,000 abafuna inkundla zokuthi bakwazi ukwenza ama practicals wabo so that bakwazi ukuthola idiploma. Human resource ehlele ebonise ukuthi yakwazi ukucecesheka so that bathole imisebenzi. So that's the second thing esizobe siyenza. Uthi bazimisele nokukhulisa isibalo sama TVET colleges kuleli. Daba infrastructure ukuthi sikwazi ukukhulisa inombolo yama TVET college yonke indawo la siya khona nama officials womnyango sicelwa nje iTVET college kuyabonisa ukuthi iyenza umehluko kuma communities wethu so infrastructure but also we improve ama workshops wethu noku improve ama equality ama lecturers wethu. Lombiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Iqembu le-ANC eMusadladla lithi lilahlekelwe inqolobane yomholi ngokudlula emhlabeni kukaSilondile Mkhize obengumholi onamava ekwakhiweni ke umhlahlandlela wekusasa lalenhlangano. Umkhize udlule emhlabeni ngomsombuluko kuleli isonto. Umgqugquzeli we-ANC esifundeni Musadladla uPhiwe Mhlongo uthi inhlangano ilahlekelwe umholi obevivele ukuthi linqobe ukhetho lohulumeni basekhaya ngomhla ka4 kuNovember kulonyaka. ANC Musadladla ithi iqemeke ingozi ngeqwantwala ngokudlula emhlabeni ngokuzuma kukaSilondile Mkhize odluleleke esibhedlela ngomsombuluko ngemuva kokugula kwesikhashana. uSilondile Mkhize waba ke usekela meya kamasipala uMhlathuze ngaphambi kokwaqokelwa esikhundleni sokuba ke usomlomo kamasipala ngonyaka 2016 kuya kunyaka 2021 kanti uholile ke uphiko labesifazane ku-ANC kulesi sifunda. Umama uSilondile ube ingqalabutho kuthina namhlanje ngimi nje ngokholo ngikwazi ukuma noma ngabe kuphi ngoba ingqalabutho efana nomama uSilo zayilima lendlela zayikama yayindle. Mina sengijoyina ipolitiki engasewona umbangazwe ipolitiki esiumbusazwe. Umama uSilo yenye ingqalabutho ebekade zisikamela lensimo ziyenza ihleleke. Now uma sekufaneleke ngizibheke nje ngoba besacabanga ukuthi ziningi izinto umama uSilo kufuna sifundise zona empilweni nje. Usishiye emhlabeni umama uSilo uyena omanager inhlelo zokhetho. Funa siqondise ukuthi siya ngapi. Now siclear siyaqonda ngokusobala ukuthi sinevote elishodayo ebesilazi ukuthi lisemthethweni lelethu. Ugqugquzeli we-ANC esifundeni Musadladla uPhiwe Mhlongo uthi kuhambe emhlabeni omunye wesifazane owaba ingxenye yokwakhiwa kwe-ANC. uMhlongo uthi ukudlula emhlabeni kukaSilondile Mkhize kushiyeka abesifazane bengesenamuntu ozolwela kamalungelo abo. Kwezesifunda sakithi ukhethwa ihlandla eziningi njengonobhala wesifunda aphinde azoba usihlalo wesifunda uma ziphela lezi inhlaka kuba khona
zikhona inhlaka zokuchibiyela umama uSlow belokho eseqhulwini lwazo zonke usishiye emhlabeni nje useyinhlakeni zesifundazwe zophiko lo mama omama ke bacindezelekile uma umuntu omnyama wayecindezelekile owesifazana ucindezeleke kakhulu umama uSlow bengakayiqedi le ndima yokukhulula omama kwakhongolose nangaphandle Umkhize inkonzo yakhe esikhumbuzo ibanjwe ehholo keNgwelezane namuhla kanti uzofihlwa ngomgqibelo ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay Ake sihlabene nali ke vusihlangabeze nezinye masibuya Siyakubingelela sekwamukela njenganalokhu usanda kubukela izindaba zethu uyamukela ke nazo izihloko ezihamba phambili namhlanje. Lihlehlile elezibhelu likaDuduzile Zuma owesilisa unqume intombi empangeni kanti uthisha abangaqashiwe bamashele kwelikaNdunankulu. Ake singene sijule ngosini zomnotho. Irandi lakuleli liwu 16 rand 17 cent maliqhathaniswa nedola lasemelika libe u21 rand 81 cent maliqhathaniswa ke nopondo waseBrithani liphinde libe u18 rand 62 cent maliqhathaniswa neeuro laseEurope. Igolide ke lona lingo $4,376 45 cents ounce kuthi kowelo ngahloziwe ube u$88.98 umpongolo. Ake sibhekele ngosini yezemidlalo. Lakhiwe ngabadlali abasebasha iqembu lesizwe lekhilikithi labesilisa elizodlala imidlalo ye-T20 neyama One Day International okuyi-ODI ngabafuphi eNamibia kusukela ke kulenyanga kuya kwezayo. Ama-Proteas ke azodlala umqhudelwano we-T20 neNamibia neZimbabwe kusukela ke ngomhla zingama-28 kuNcwaba kuya mhla ziyisithupha kuMandulo bese ke edlala imidlalo emithathu yama-ODI neNamibia kusukela ke ziyishagalolunye kuMandulo kuya mhla zili-13. Leli qembu libophele abadlali abasebancane lizoholwa ke ngumdlalo namava uBjorn Fortune kanti ke kulona babili ke abadlali abangakaze balidlalele iqembu lesizwe okunguDuwon Jansen kanjalo noEvan Borch. Bazojoyina ke abanye abadlali asebeke baligqoka ijezi laleli qembu lesizwe amahlandla ambalwa okubalwa ke kubona uDewald Drivers ukwena Maphaka kanjalo ke noNqobane Mokwena. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ziyaguqa bese kuphakethele zona namhlanje sihlangabeza futhi noma kanjani kusasa ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile